Okay, lalela, this is a form of motivation. If awungizwa namhlanje ngeke uphinde ungizwe, ngizokutshela from out to out and out to cherry. This life is not easy, mara ukutefa akusizi. Phanda ngayo yonke indlela as long as usakwazi ukuvuka ekuseni. It is a new bright day for you to start again. Let's appreciate it and rejoice. The new beginnings, the new beginnings, the new beginnings. Yeah. New beginnings. Yeah. New begin. Izolo amathuba siphuthile. Yebo, amaphutha siwenzile. Ziningi izinto esizenzile ekugcineni eziziholelile ekuhlulekeni, kodwa namhlanje sivukile, enye ithuba silinikiwe, so soqala kabusha dear. Dear. New begins. Uyayizwa? Ah, 217. Asamba. Yes, siqale sisha. Bonke ababejabulela ukuwa kwethu abacabange kabusha. Ithi yapha the return bona the time besivayela eminyango besincisha nethuba lokuthi saziwe nathi siphile kangcono, babethi basiqedile. Ukuhlehla kwenqaba ulanda kwayamandla ngikho lapho yinotumato. Nkosi, sikhulekela amathalente wethu, uthando nempatho, ngoba kusakude phambili, le ndlela iseyisiqalo. Abanye babheke thina ngothando, abanye babheke thina sihluleke bethola isiqaqo. Gqo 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 gqo. Ithi winners never quit and quitters never win. Ithi gqo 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 gqo. Winners focus on winning while losers focus on winners. Gqo. Bayeke babheke wena, wena sibheke wena and focus on your craft. Yeke okwenzeka izolo, qala kabusha. This is the new beginnings. Bonke ababesizonda namhlanje bayibuza kuthini indlela. Asoze ke sababhampela, sayifundiswe ekhaya le ndlela. Inhlonipho, uthando, impatho nokunakekela. Noma lezi zinto zenzeka kodwa siyoma njalo khona nasoze sayeka. Ithi de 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 de. New beginnings. Kwabangasazi siyabulisa, lethuba kudala silifisa, sesibona abanye sebesithanda besilingisa, uyabona siyashisa, uyayizwa ithi ngiphelela ngamazwi uma ngicabanga iy'nyembezi empilweni yethu esiy'khalile, ama-opportunities esiphutha ngapha nangapha, wena bewungagive up. Singena ngey'mali zethu kuma-talent shows nakuma-events, kodwa sibuye silambatha. Bayasazi ejozini, kwaMdwebe, eThamari nasesiyaya, bayasazi kwaNongoma, e-multipurpose kwisiveza ikhono, bayasazi eFriday, eBhekuzulu, kumbele wethu. Sifike sibaphefomele kujabula abantu, emva kalokho uma sikhulumela imiholo yethu thina esithukwayo. Bapha bafethu, lesi isikhathi sethu sabaxolela abangaxolisanga, bonke abamosha isikhathi sethu sebeyosindela ubuntu bethu, ngoba besowahlukumeza njengenkwethu uma besenzela ubuthu bethu. Ngithole i-invite ephuma eDurban ICC, bathi angisojaja. Hayi, kumele wethu two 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 la mntanami, yeka kudala kudlulile, le mpilo izolunga. New opportunities are grooming and once again we're smiling. Now they know we're coming and this time no door is closing. This is the new beginnings. Igama lami uYapha the Poet.